Ma MK, maqabane kaZuma, maqabane kaMsholozi. Ngizokhuza la. Siyabonga namhlanje Nkosi yami umkhonto wesizwe uwinile lapha eBloemfontein sithi makwande. Kodwa nansi into engizoyikhuza engiyibonayo ukuthi kena izobulalisa abantu abaningi bakithi. La kwa MK yanzelanga ikhundla la. Kwa MK nize ngoba nithanda ukubona ushintsho ezweni lo baba mkhulu. Kodwa manje ngoba seniqala nibange ikhundla okungezona ezenu manje kungakayiwa kuphi nakuphi seniyaqala mina nikhuluma ngezikhundla ukuthi obani bathola izikhundla obani abayitholanga izikhundla ubani othola isikhundla kwa MK sekuyiwe nenkomfeni mina ngazi ukuthi kena abantu abazohola bazokhethwa abantu base South Africa laba bayibekile khohlwani bona nina akuqhubeke umsebenze the way ebenisebenza ngakhona niqala ukukhankasela umkhonto abantu bengena door to door abaqhubeke bengene door to door nikhohlwe laba bayibekile laba abantu bazosuka noma ngabe nini uyibona umkhonto wesizwe akusiwona wezikhundla ngani ngoba iANC baningi abafowethu esabangcwaba namhlanje ngayo lento yezikhundla ukuyibeka ke esikhundleni ke angikwazi ukuthi iqhamukapi nawe into ekuphatha kabi kabuhlungu ukuthi ubani usengenile esikhundla isiphi leso sikhundla usinikeze obani ngoba umuntu kuze angene esikhundleni usinikeza wena hayi futhi ngokuthi unemali hayi futhi ngokuthi ukhuluma kakhulu ngoba uphiwe ukuthi kena alawula abantu okanye ahole abantu manje ke bafowethu ningixolele ingoba ngiyayibuka impezayo kodwa manje iza la phakathi kwa MK kakhulukazi labantu abasuka kwa ANC ibona laba beza nalesi sihlava sokubanga izikhundla phumani kulo duty phumani nje kulo duty sebenzelana abantu ngokusikhandla nangokuzimisela nangothando hayi ngesikhundla anike ukukhuluma ngesikhundla manje ake sisebenzeni khohlwa nje isikhundla ngiyacela maqabane khohlwani izikhundla khohlwani izikhundla ngani ngoba nizoluza iconfidence nizoluza uthando lokusebenzela abantu nizoluza uthando lokushintsha iSouth Africa akazi noma nizele izikhundla noma nizoshintsha iSouth Africa ni ngoba thina into esingayifuni ila wamenyala lapha ya kwa ANC lawe sithi asiwasuse endleleni kungene enye inhlangano sathemba umkhonto wesizwe singenile esikhundleni noma singenanga esikhundleni kodwa okusalayo lo yadoti siyobe siususile yekelana ungena kumkhonto ningene ngendlala ngenani kumkhonto ningene ngothando nawo uzimisela angisisoli futhi angiqolisi ngiyanitshela lokho uzikode lo okhulumayo